Samakosi. Abafana bokuthula noxolo the perfect Glamour Boys. Bamngena lapha ke iqembu elisuka ke esifundazweni esaKwaZulu Natal. Usuthu amabhesha nkoni nyoka nehlazana umabona kulale. Bathu amaZulu ezigama lambadli ibhanji nenkinopho zalo. Siphezulu eFNB Stadium la esikhona. Sibingelele ke sikwamukele mbukeli. Khona lapha ke kuwo umhlaba wabanqobi the World of Champions. Nansi impofu. Bathi ke izofuna ke ukudla kwayo. Iyakhe mpofu. Idlukudla kwakhona wena ntabosuthu ke bona bathi nje hlangana Zulu bakhona osiduma ngabani bakhona omenzelwa eyaqala ke ngempela ke ngeminyaka yakudala ngoba ke ezohlangana lapha ke ihlandla lamashumi ke amane nesikhombisa game number 47 phakathi kwamaqembu amabili Sithakunika uzohola lapha ke iqembu leKaizer Chiefs kanti ke Rian Hamuba uye ke uzohola lapha ke iqembu lawo ke lapha ke amaZulu akubheke lapha ke ukuthi amaqembu ke omabili ami kanjani lapha ke enkundleni uyitshebe Brendan Peterson khona lapha ke 18 Solomon Zakunika Miguel Across iyo lapha ke back four yeKaizer Chiefs Thethwa Inqobo iKenny Shop isitolo samaswiji nawo ke lapha ke iOx bakhona engathi ke Shabalala leFomodi nabo ke bazojaha lapha ke ukhanyisa mayo ikhadi logesi khanyisa makhanyisa bathi meter number usenikiwe esekumele nje nakwenze ukuthi kathenge ke ugesi bese kukhanya ke eNaturena bese kukhanya ke eVillage 4231 yona formation edlalwa iqembu leKaizer Chiefs Osuthu amabhesha nkone yona ke mhlawumbe ukuthi ke kanjani nathi lapha ke information yabo Darren Johnson wodumula lapha ke iChipa United Alenda Thethwa Philisa Hamuba iyo lapha ke iback four abazogcika ngayo lapha ke emnyango sithole mbanjwa Extena umjovo bawujovo khala amaplate bathi jovo ukuthi jovo Henry Kule Extena against a former team Hadebe Ngwenya nalapha ke uThabiso okudumela warra Lapha ke Papano sensation kuna lapha ke Khandlo Gesi unajua iketsetsa Yavimba Usuthu Ojiyangena kule modi akubheke nje keshelela ngakwashulengane unajua iketsetsa sebezilekela Panama uzoyifaka lapha ke phakathi ekudla uyofuna lapha ke vele ke kule Extena the former Kaizer Chiefs player umjovo yokhala amaplate bathi jovo ukuthi jovo phakamisa Tariq Philisa uSpanela funa lapha ke Yohana Mapha wenze njani ke Yohana Mapha bhekele no Solomon uthi ngiyahamba uyafipha lapha ke Solomon bhekela lapha ke umjovo phakathi ebox bazofuna amakhanda Uyabayeka iBeast uyabayeka uNkosikhona Hadebe eyithuba elinqayizivele elihle asibeka lapha ke kule modi elidla leli bola khanyisa mayo ayiveza kamnandi lilebo uyathi Johnson kwakho Gezola Now we put a body, Munatwa Keteta, Oboni Katlo Gesi, Libone Proper, Ko Gesola, Zibala Page, Omonatwa Keteta, Shabalala, Lilebo. I'm picking up Page, pass it for the Shabalala, Siamunia. Ataisiri gelele bora Kaizer Chiefs atamazi musni mali zontena warra kutumela Hanamuba phakathi boxile phamana nalo Sithole wenze njalo Sithole uyalibuyisa Kalakatha yele upasha Aloko akubheka nje ngeshelele ngawo shulekani Pascal Obushino kushakana pasta kuni ihlalele ihambele ukuthumela iyabona Yohana Mapha waphambana nalo Sithole wona kwalibuyisa uSithole lithola ugwenya eyedwa yadlala TV wadlala umtshina satellite atsho vele siyabe sibhadele imali nomibhoki Uzobuka ayindoda Johnson yenze njani ilo liphopha kuyela lapho ke ejile etshengise
Pega la paghi Kenny Shopper. Stiamo sama switch. Funa che zita kunika. Prendi cross. Akashaya no cross ya kova. Nishasa sante Lucino Pepe. Lucino Pepe penalty. Lucino Pepe izandla Urian Hanamuva. Akupeka jekeshele na washurikane. Uvule izandla uHanamuva. Ndiza ke lapha kabalantsheni kulilepho athi-ke awusibuyisele ithemba weloliphopa ubhekene nodarenda ejohnson uyalapha-ke iloliphopa siyayimunya sobuka nalithuba oyindoda johnson Johnson ebhekena nelilepho wabuya nalolizwa leliyabhola yena-ke uDarren Johnson asibhekela phake ibhola lakhe kakhulu emoti unathi wayigethetha asibhekela libhola leKaizer Chiefs phakathi ebhokisini Shabana phakathi Kenny Shop futhi munatwa igete ule modi stola sama switch the Kenny Shop nalithuba nathi Kenny Shop stola sama switch ubadlisa leli switch ethiwa champion abamaZulu abahlafuna awuthi ngelusa mina welilepho Hanamuva ebetuhamba namadoda Solomonza Shabalala wenze njani nalithuba Karakato nathi phakama idumo likaPepe athi-ke bese kune onside uModi umayo uye lapha-ke uChislet aphethe lapha-ke wathi lethuba naye lapha-ke uFlavio da Silva ilo lapha-ke ibhenki leKaizer Chiefs fika lapha-ke ejini yetekisi Solomonza ethi zaba-ke ikude ejini yetekisi nasisiphambano ocross ehlabecela lapha-ke Brady Cross ambapha-ke Brady Cross uyashoshela-ke manje ekhipha iphasi yamshiya lapha-ke umayo ibhola lakhe Urian Hanamuva kanga ngemuva khanyisa mayo usendaweni enhle ukhanyisa mayo liphakathi ebhokisini lilepho Shabalala bazothola ikhona kick abeKaizer Chiefs wazile uHanamuva ukuthi uma engakhomitha lapha angadala ngisho iphela sibika lapha-ke ibhola khanyisa mayo ikhadi logesi lifike kubhaliwe kwamasipala lithi liyothenga ugesi uyofuna lapha-ke Radebe fika lapha-ke ibhola lamaZulu namRadebe futhi phakathi ebhokisini Ritshele ngokuye liyashonila basiwe isibhalile-ke incwadi amaZulu Kumashel uthi step over Makokolo phakathi ebhokisini ayikhona Hanamuva ezophuma lapha-ke eKaizer Chiefs khanyisa mayo ayiveza kamnandi umayo lingapha-ke lenkundla ule modi munathi wayiketsetsa ibhola likaNcele ayikhona usafuna ukuliphasa lapha-ke uNcele Flavio Baleka,
Chapunika, Sirinho Futi, the Pakataboxi. It's a Johnson show. It's a Johnson show. About to get a chicken to get a Pago Quenya. Wakuma Gavana Pande. We got a Pago Prosa. We have Daisa Prosa. I'm Jansagabi, was one of Hateve. As a Kuku and Billy Matoko. Ella Pago Juve. Ochuno Pepe Naben Sabafaga. Ochuno Pepe Naben Sabafaga. Niauketa Gemdalo. We are Pena Gemdalo. Opena Jebusuchu. Luchola Pagi Kusu and Lotwa a campaigning against the Kaiser Chiefs. Pena Pago Galo, Eka Swane. In